Awu mntakwethu, langiyala isiko. Ngabe ngikulethela mina leli khasi lephephandaba elibabaza ingqayizivele yobuhlobo bothando lwethu. Pho-ke sizothini mntanomuntu njengoba kusifanele nje ukuba senze izinto ngokulandela imiyalelo yabadala. Engifisa uhlale ukwazi lokho ukuthi ukhethe kahle, wakhetha inono, wakhetha igcokamana kwakho. Ngizwile kuthiwa zixewule ethatheni imbala, kuyifanele-ke kodwa ngiyisile. Umuhle mntanami. Bekungasolisi umyeni yakhe imdlungu esale kubo njengoba sewukhethe kwadodisana nje. Yizwa lapha-ke mntanami, ungabathuki, ungabethusi. Nabo basenethemba, kanti-ke nobuhlobo bethu buyoqiniswa yizimbali. Uyoyibona lapho ukuthi awunayo, awukhona inhlanhla. Yileli elincane Zilungiselele isigodlo-ke mama, la ngiyokwenza indlu kuwe ngikhipha abantwana bomzi omkhulu. Kusazoba kuhle. Mina nawe ngifuna sakhe isibuko sabo bonke abayifaka othandweni. Simatasa-ke nala ekhaya, silungiselela ukufika kwey'ntombi zakwagcabashe ezodlala. Nifike nonke kuwe, bayibhekile abafowethu kodadewethu. Nakhona ngibasuke, heyi, nibahle bo. Ungikhondeleke nasenhliziyweni yakho mhlathuzo mhlophekazi kwethu ngoba imini igomo lakho. Ungakhohlwa phela ucwayiza lapho usufunda lapha. Ngifuna ukuyibuka emehlweni akho. Asaluphelile uthando, asaluphelile.